Sanibonani babukeli, igama uqondisa wabakaMadikizela, uMamSuthu, uMamSenyesha, uNqwandi, Phapha. Ngoba ngangishilo ukuthi leli khasi lezemfundo, kodwa ne-entertainment ikhona kancane. Siyakubona lokho namhlanje ngoba ngiphathele umbeje. Sawubona futhi. Ngiyaphila futhi njani? Hayi sihamba nakho. Ngiyaphila. Sicela utshele babukeli ukuthi ubani umbeje. Ngoba nje wathi bangeli kambeje. Ngizoqala ngichaze la ngithi ukwelula kancane. Kahle umbeje isibongo kodwa sokuphenduka engathi igama. Ngathi igama lakho manje. Igama uXolisani wakaMbeje umfana ngapha babanamo kwayiqomani. Hayi. Okay. Elikambeje Paul qhamuka kanjani saleso bizwa ngombeje nje? Kusho ukuthi uXolisani kusuka esikoleni ngokuXolisani yabo ngathi intende makuthiwa umbeje sokuthatha isibongo. Besingakwazi ukuthi sinciphe sithi Xoli mhlawumbe. So kobuye ngathi intombazane kodwa umbeje wona obesunqamulela ngabona ukuthi abantu sebewazi ngawe ukuthi konke engikwenzayo sengisebenzisa igama laMbeje sokuphenduka igama. Umbeje ungene kanjani emculweni ngoba phela sikwazi ngokwaMaskandi? Emculweni benogqozi nje kahle kumgqumeni. Yena umuntu engathi ngengathi ukuvela kancane khona. Okay. Bese kwaukuthi nami ngafunda ukuthile nokuthile bese kwaukuthi sokufika isikhathi ukuthi endlule bese ngikwazi ukuyimela. Ngoba sesizwile ke ukuthi ungene ngomgqumeni emculweni akusilandise nje. Ngomlando wakho umculo. Lapho uqale nini ukucula? Okay, usitshela ukuthi umgqumeni yiphi ingoma yakho yokuqala? Lapho usichazele nje ngawe nomculo kaMaskandi. Mina ukucula sengiyimele nje sengumbeje qala ukucula 2022 noma kade ngesingoma yami kade bengifeatureshile khona la. Kodwa umgqumeni angathi ukuvele izingomeni ezimbalwa ngogida bese kuba khona uphinde ucule mhlawumbe lezi zinto zo live noma kuthiwa kuyihlalele nje sonke ucula kade ngikukhonzile kodwa kade ngingaboni ukuthi mhlawumbe nami ngelinye ilanga ngiyoyimela. Kade ngenxa ukuthi mawukuthi lo muntu engathi ngaphansi kwakhe futhi ngithembele kuye uhlezi uyibona ukuthi ungahlezi ongaphansi kwakhe ngoba kuyenza ngeke ukuthi uzama ukuyimela edlondlobele lo muntu mhlawumbe ongaphansi kwakhe. Okay. Ngengathi ngakubona kubalekile ukuthi angeke ngakhe igama kuqala bese kuukuthi sengingena emculweni sokungcono senginakekile. Okay. Angiphuthumanga angibonanga ubaba ukuthi uyacula nami sengiyacula. Nawe usuyacula. U-inspiration umgqumeni. Yeah. Okay, umgqumeni wakuthola kanjani? Umgqumeni umuntu ade exhumana naye lapho nalapho ubaba ukuthi nami ngiyawuthanda umculo inkinga ngisho ukuthi ngisekhaya ngangithe ngivakashile ngiseGoli bese ngathola lelo thuba elincane noma ukuthi ngibhayizise ukuthi ngifundele emakhaya kade ukuthi kuvalwe izikole ngiza ukuthi ngizovela lapho nalapho ngigcine ngathi angivelile kodwa umuntu mawukuthi so kuyalandelelwa ngamadividi kuyabonakala lapho nalapho. Hayi siyakuzwa futhi. Ukhuluma ngesikole ngoba ubona ukuthi sikhuluma ngesikole ugcine kabani esikole? Hayi no matric mina ngiqedile esikoleni bese ngathi angizoza namatoho ukuthi soqedekile esikoleni. Awuthandanga ukuqhubeka? Angithandanga kwenzeka ukuthi mangikhule mhlawumbe ekhaya nje ukuthi ayikho naleyo nto mhlawumbe kangako ngesikole ubona ukuthi mhlawumbe nanoba ukuthi mabephuma ezikoleni kuyosetshenzwa kade sinalokho nje emqondweni ukuthi umuntu wesilisa kumele yosebenze eGoli ezimele benomfazi kodwa mva sesibonile ukuthi imfundo ibaluleke kangakanani ngoba nalabo bezemva kwethu sokumele sibaqhuqhumezele ngayo imfundo ngoba sesiyabona sesibhekene nayo impilo sesiyabona ukubaluleka kwemfundo. Okay. Umphethi wemfundo ke ufuna ukuletha lawo mathuba kanjalo kumphakathi like sifuna ukugqugquzela abantu abaphuma emakhaya ukuthi babone ukuthi kuyakwazi ukuqhubekela noma benganayo imali yabona nje ngoba sikulethela namhlanje. Sifuna nje ukubabonisa ukuthi sifuna abantu abasuka emakhaya sifuna abantu abaphuma kuma background angekho right ngoba ukuthi like wengekho umuntu ekhaya osho ukhuluma ngendaba yesikole azothi kumele uphume esikoleni uhambe uyosebenza. Sibonge ukuzwa lokho futhi. Awusitshela ngiyaxolisa ukuphuma endleleni. Yini kwenzakalani ngawe noMadanono? uMadanono. uMayogathi. Omayogathi ngasho nje ukuthi mhlawumbe abantu abangabalandeli ababukela kithi abasibukele ekudeni nababanezifiso zokuthi mhlawumbe ngelinye ilanga egcine bebe yithi manje benza ngayo yonke indlela okulwisana lokho esikwenzayo
ngoba kulezi insuku mawukuthi ulwisana noMbeje noma ukhuluma ngegama laMbeje into yakhe ikithi umnakanake ngoba manje kuwumsebenzi umsebenzi kibo mhlawumbe lala kudliwe ngaleyo nto ekhaya uthi usethe umnakisisa uMbeje because ngizwe ethi umthumela abantu ngabona le conference engizwile ayibe kwi conference call kwizoso azethi nje umthumela abantu kuyiphutha ngeke ngithumele ingane ngabantu mawukuthi mhlawumbe kukhona la ngathi asibonisani kahle ngokukhuluma nabazali bakhe ngimfaka uswazi ngithumela ngiyobe ngiyagama ngoba ngeke ukuthi ufunda umatric ulwe nomuntu ofunda icrash uthisha mayengene uyoshaya wena ngoba wena ubuwena umdala kumele uhluze ukuthi ingane yakho uyifaka endleleni ngeke ngilwe nengane mhlawumbe singala nobaba bakho mayo kathi ngiyakuzwa bhuti okay kodwa nje akusukela indawo nje wena wakusukela nje akusukelanga ndawo nje because ngibona sifuna ukuqonda nokuthi kanti isukaphi ngempela le ndaba sesiyibona nje ukuthi hayi ngempela iyakhuphuka imvamisa yona le genge safika emculweni sesikubize thina ngokuthi amavukane sesikubiza ukuthi amavukane le genge le esafika sesikubiza bazama ngayo yonke indlela ukuthi bakhe igama bezama ukucula ngoba komayo kade kahle akuculeki le nto abantu bezama ayenzeki abantu ngasho ukuthi abantu abaphoqa iphiwo abanaso isiphiwo kodwa ngoba umuntu usuke esebenzisa imali yakhe esitudio akekho umuntu ovinjwayo unjini uthatha imali nje ifake ekini ethi iculi noma ngathi ucula yena akavinjiwe abantu abaphoqa iphiwo hayi kezwakala bhuti kezwakala hayi ngiyakuzwa okay isibuyele la ngoba bengithi nje angike ngiphume kancane ngiye ngibuze ngale ndaba ngoba isemathini so manje ngiyabuyela la ukuthi ungathini kwingane esekhaya efisayo ukufika la kulamazinga emfundo ephezulu la kini ongayisho kuyona hayi mhlawumbe ngangidlulisa nje kuyingane eyisemakhaya ngoba ikakhulukazi lezi zindawo ezisemakhaya umuntu unobhuti abahlala eGoli uthi mangama holiday bafika begqoke kahle ngathi yonke into inje ngathi ubukela mhlawumbe baningi abantu abaseyikoleni abafisa ukucula nesifiso mhlawumbe abafowethu mhlawumbe nezingane zethu abakubona lokho ukuthi ababegxile kulento yemfundo ngoba ngesicule sonke sesibaningi kakhulu akusasizi nabanye esebethathe leso sinqumo akusekho ukubuyela emuva sokunzima ngeke uphindele ube mncane sokunzima ukuthi abangeke bembonise omunye umuntu osemncane ngendlela okuyiyo ngoba omunye umuntu uyathanda ukuthi lokho sokumehlele nomunye kumehlele kahle kahle kunzima vele emagoli eThekwini asiye siye emfundweni akwalelwe umuntu wonke umuntu uvumelekile nanemfundo sokulula izinto emahala sokulula kakhulu abebegxile emfundweni singaculi sonke singajaha umsizwa sonke lokho kuzolandela musukutholile ikhulumeni ephezulu hayi awusitsheleke sizokuthathile hayi lapho hayi kuyiphutha angakathathi awunamuntu njengoba uhlezi la hayi akabikho umuntu oqondile kodwa mawumuntu wesilisa ngazi ukuthi uyaqhathanisa shothi nje nami sasalele lokho ukuthi mhlawumbe siqhathanise bese sibona ukuthi khona ngoba kufanele uthathe bese uphinde uyeka futhi kuyeke kuphinde uthathe sona mase sithathe nje ukuthi soqondile shothi nami ngisemathubeni ukuthi ngathatheka hayi shothi ngenzeka lokho ngathatheka kodwa ngoba akekho umuntu okhona uqondile sokubonakala ikhanda ukuthi khona nekhanda hawu futhi wejajela umuntu wesifazane kanti kumele kube khona nekhanda lomuntu wesifazane yaza uthothi mhlawumbe akakazi lokho ukuthi useyafisa ukuthi esithathe isinqumo sokuthi usefuna ukuba nomuntu wesilisa nje oqondile kuyenzeka nawe usaphuma yangena akakazi yaphuma noma leyashona akamthu hayi mina yazi ngibona ngathi ngingaba umuntu onathi nayi mhlawumbe ngagcina kwenzeka ngoba izinto ziyenzeka ziyashintsha usuku nosuku
mhlawumbe ngathi ngagcina sokuwumlando sokukhuluma ukuthi So hayi wam-interview wamese sengixoxa sengithi uma wakho uye wayengibuza imibuzo kuyenzeka. Manje uMbeje yini abhizi ngayo emculweni yini oyenzayo manje kuphi usukukhiphile iphi album esingayilalele kaMbeje? Kushuthi mina ngokwesinqumo sami nangowesinqumo sabantu mhlawumbe abebekholelwe kimi ngonyaka sengithathe isinqumo ukuthi ngizokhipha kabili ngoba kade ngikhiphile ngoFebruary kodwa kade ngenza iPhi kade ngenza ingoma ezintathu kade ngenza izona ezokuqala khona ezinye ezizophuma lenyanga esikiyo August kuzobe kuyi-30 kuyobe kulesihlanu lapho sengikhiphe ifull album. Okay. Ngoba iPhi ngibona ukuthi mhlawumbe labantu abakhe igama mina ngizokwenza i-album. Futhi lokhu kumehluko umuntu ole uzowuza ukuthi la kade fika manje sokuka nje. Umehluko nje mningi kakhulu mhlawumbe futhi okunye engangidlulisa kubantu ukuthi abayebelindele ukukhulu mhlawumbe mhla ka-30 uyeza umsebenzi kaMbeje ngizobe ngisayibiza ngoMbeje la. Ngoba futhi kulesikhathi esesizwa sokusebenzisa technology sebe utholakala enkundleni zokuxhumana phela umsebenzi tholakala nje nguMbeje nje lapha enkundleni zokuxhumana aseke isikhathi sama-CD. Le othi uyikhiphile ngoFebruary siyithola phi sababukeli? Tholakala online YouTube, Spotify abantu yabo tholakala yonke le ndawo isihamba kahle kakhulu nami bengakulindele ukuthi ngathi ngifika ukuthi into yami yenza kahle ngoba khona abantu sebecule mhlawumbe khona ingoma ngithothi nyawo esi5 thothi ino 8 viewers lapha ku-YouTube hamba kancane kodwa ezehlo ziyamangaza ziyamangaza ukuthi why ukhona abantu mhlawumbe nabayitshela ukuthi badala kithi kodwa into esiyenza ushaya udlule ingaphezulu mhlawumbe kuba umuntu isikhathi sakhe ngoba isikhathi siyafika phela siyedlula. Le album osuyikhiphile music video khona? Hayi anginawo music video kodwa singatendela kule ezayo. Akuyojaja abantu ngoba siculela abantu angithi abantu abanezicelo kanje ukuthi asiyenze kanje noma nami mangidlulisa umbuzo ukuthi mangaye ngenza music video kanjani bese ukuthi siyavumelana. Futhi ungangidlulisa umbuzo manje babukele futhi ngicabanga ukuthi ngoba inkulumo beyizwa nje nanoma umsebenzi ungakaphumi ngicabanga ukuthi bayakuzwa ukuthi mhlawumbe khona osethathele lo mbuzo noma onesifiso sokuthi khuluma ngamayelana nalo muzo wakhe umbuzayo ukuthi mawungabe usenzele music video ungakanjani. Cha siyawucela music video babukeli mina ngiyomamsuthu ngiyawucela music video ngiyafuna ukubona lo bhuti othe uzongithatha ukuthi uzongithatha ngithi uzobonakala uzobonakala ngoba seshilo ukuthi ngizoba unkosikazi bengiyucela music video. Hayi ukuthi mawukhona ngoba umuntu oseceleni mhlawumbe nomuntu ngoba kufanele ukusebenzisa ithuba otshelo umuntu lelo thuba thwele kakhulu ngoba usoyecabangile leyo nto ngoba into ukuze ibe right ibe isinqumo sikahle kufanele kube inkulumo mhlawumbe phezulu kwabantu ababili yabo oyithathela phezulu. Hayi bhuti ubhuti obukekayo siyafisa ukubona ku-music video. Hayi into ezo bhuti ngiyakuzwa manje ngifuna ukwazi ngoba nje ngathi kukhona ukuxabana lapha kwey'nkundla zokuxhumana ko-TikTok ngabe umuntu oyindlavini ngabe nisuke ngixabana kwangempela ngiyacela ucacise lapho. Kahle kahle mina umuntu engangaxabana naye umgqumeni nakhona ngengoma. Okay. Manje ngibona ezinye izinto kuyeza kuthothi kuthiwa uxabene nobani thothi awumazi thothi umuntu osafika thothi awumazi yabo kuyafunisela ukuthi uxabene naye thothi uphushwa abantu abamphushayo ukuthi kuthiwa uxabene nawe ukuze mhlawumbe kumsize lo mhlawumbe mesibheka nje umnyovu nje uba manje ukuthi abayinguye ngibakhohlwa ngoba basanda kufika bo ngoba negama uzwa nje umnyovu manje liyangidida ngoba labantu angathi basengamavukwana abanye angibazi kahle kahle hhayi ngoba mhlawumbe kuwukuthi mhlawumbe sengiyaziwa kodwa abanye angibazi ngifunde igama phandle thothi mhlawumbe uba umnyovu thothi usokufunde sengilifundile igama sengiyakhona mhlawumbe uma ngikusho ukuthi umnyovu
ngoba sengifuna hayi mhlawumbe abantu abasekhanda engibazi mhlawumbe ngoba mangathi umuntu ongculele nje ingoma eyodwa kaMyuva ayikho engiyazi ngoba ngiyilandele izinto abazenzayo ngoba angazi ukuthi babhizi ngani mabe bacula umculo wabo udlalwa mawuthi umculo wakho udlalwa ndawo udlala ama-headset kuwo so asiwazi ukuthi hayi impela uMyuva abantu engawazi umculo wabo bethi uthini ngoba mhlawumbe nami angakubuza sisi ukuthi ithini ingoma eyodwa kaMyuva awubhuti mina manje ngingena so ubuza mina manje ngibuza ingoma kuyenzeka ukuthi ingoma zoMyuva thothi mhlawumbe zaziwe ekhaya kubo hayi ngiyabuza bhuti cha ngoba usungenile ey'nkingeni awusitshele lapho ukuthi umuntu okanjani ekhaya like uMbeje umuntu okanjani kokumangazi okwami ngoba mangile omunye umuntu engikhulume ngendlela ukuthi isizathu ukuthi akazihlangane nami masesihlangane efike ethola okunye futhi ukumangala khona umuntu mhlawumbe engileke kude naye singazihlangane kodwa mhlawumbe ungibona njengomuntu omubi thola kodwa akalazi uvu lami mhlawumbe ola eduze mayesemtshela lokho kuyamangaza noma esehlangana la mina kahle ekhaya njengoXotsana uXotsana noMbeje sokuhlukene uXotsana umuntu wasekhaya ozalwa abazali ingane yasekhaya ngoba musekhaya sikwazi ukubiza ngoMbeje ngoba phela sithi babona ekhaya manje hayi sokugcina sokwenza ngoba songathi igama kodwa ngingane nje yakhona mawukuthi sengibhizi ngalokho engibhizi ngakho nalokho umuntu angazi ngakho ngoMbeje ngakulelo side kodwa mase umuntu efikela eduze yami ngiyamazi omunye umuntu ngiyamhlonipha omunye umuntu ngiyamnikeza indawo yakhe futhi nami ngiyazazi ukuthi ngihamba ngifikela ngoba ubona mhlawumbe ayobona mhlawumbe nguvanzi ukuthi sengikuphi kamayimayi dlinyama kuyaphuzwa thosophuza yabo ngoba ngiyazazi ukuthi bane ngihlaleni so angisele uvazi ube ngumuntu ogcalizayo angibonana namphethe amabhodlela umuntu ohlezi ndawo hayi ovikelayo isithunzi sakhe manje uMbeje mesimdinga sifuna ukumbhuka ngifuna ukwazi ukuthi simthola kanjani umuntu obhizi kangakanani njengamanje nje ngicela usicacisele lapho sisi usakhuluma ngalokho njengamanje khona umcimbi omkhulu ongeyi-17 lapha eThekwini ePeople's Park ukuthiwa impucuza umcimbi omkhulu kakhulu iwona engiqashwe kiwo okulandiwe nxa ukuthi kubonakala ubuhlakani bami kanye namandla enginawo lesikhathi osowathi uMbeje akasondele eduze umcimbi omkhulu ukuthi aqashwa noma kade nami ngingakayimeli nje ukuthi ngiyacula umcimbi kade ngiyibukela le ukuthi asikafiki isikhathi sami sesifikile isikhathi sami lo mcimbi ngoba ngishuta ngeni nobungani mawungabuza nje ukuthi oMyuva uke wajoyina impucuzeko uke waqashwa njani izinto abeyibukela leyo oMyuva leke ngocabasha abantu abalo ngama-weekend ima-hostel kwenze uthola umgqibelo ukuthola khona umnyazi wetafula lenhloko la ukhipha isobho la ugidela lezo zinto ey'kanjalo ezingabhadali basagidela lokho hayi bhuti sendlalela imali okay manje besifuna ukubhuka zitholaphi ngicabanga ukuthi inamba yami ngiyibhalile o-TikTok o-Facebook yabo njani ngiyathi into enambeni yami hayi sizofaka inamba kabhuti la ezansi escreenini inamba yami ethi 081 8468 766 akobe nizwile ngoba lo bhuti balekile niyazwela ukuthi akabizwa noma yiphi uya kwimpucuzeko ngeyi-17 neminye imicimbi noma okunye ungeke uyidalule kusemanje ngoba phela umcimbi niba nesivumelwano esithile bekuthi sengiyakhuluma ngawo sengiyawuposta mawukuthi sisakhuluma nje ukuthi kusengamahlebezi hayi akukho engikuposta nami ngiyathula ukuthi mase kukhona ukuthembisayo ukani sengiyaposta ukhuluma kodwa kukhona ukuthembisayo hayi sokuthembisa ngoba nguqhuqhumezelo kwempucuza ngeyi-17 uMbeje obe khona lapha anguthi lezi ingoma ezinhle engibhizi ngayo ngenzeka mhlawumbe ibe khona eyodwa lezi ezintsha abaqala ukuyizwa lapha kumpucuza ngoba vele insuku zokuthi iphume izobe seyisondele
ngoba impucuza ngeyi-17 mhlawumbe kojampa iviki ngoba bese kube yidili ngoba kade ushiwe. Hhayi, mina ngathi senziwe amampucuzeka nje ngiyoyibonela wena. Impela lapha ngicabanga ukuthi kobe kukhulu ngoba abafana kulokhu bazobe u-8 mina o-9 manje nangiyisebenzi endawo ukuthi mhlawumbe moya emcimbi uthole uhamba nabafana abawu-3 ukuthi umbhedo leyo ngihamba ngequid Cha, umuntu osezingeni usugidela abantu angithi la afana abantu bezibelane usebelela abantu usestage yabo. Hayi ngoba nizwa nje ukuthi uMbeje mufuna ukumbona uzombona ngeyi-17 ePeople's Park kuzibucuzela. Abhuti mina ngizona ngikhona ngiyobuka wena. Hayi shuthe ngiyoyibukela wena mase ngiphume behambela. Hawu mawuyobuka mina. Hawu manje kanti ngoba phela ngithi hawu bhuti. Futhi ngiyohamba nami asesana. Awubuka abantu. Hayi ngoba nathi sisazokhuluma nazo ngoba ngifuna nami isikhathi ngiyasazi isikhathi sami engangena ngaso. Uma ukade ngibone ngathi nawo uvelile lapho kodwa mhlawumbe abantu abawodlala emini seyitulo zodwa abantu abakwakhe igama abayiveza bawodlala emini thina mhlawumbe ey'khathi mazi 8-9 ebusuku. Hayi abantu sebekhona thina suke isilandela ukuthi abantu uma ogade basayiveza kuyefana vele akanawo isha magidango lokuthiwa ama-dancers ugidela ubhuti wakhe bambeka hayi bhuti yazi ungikhipha okholweni. Unokungikhipha okholweni. Bhuti sisemaphethelweni-ke manje. Bukhona mhlawumbe ofisa ukusho ozophetha ngabo mhlawumbe ofuna ukudlulisa ekhaya kumuntu obukayo noma nje mhlawumbe engangidlulisa nje kakhulu okubalulekile umntwana osekhaya umuntu oseyimele impilo engahambi kahle mayelana nesikole. Isikole sibaluleke kakhulu sigxile esikoleni sikhohle ukuphila nabangani njani ey'ngane nje bezazi ukuthi bafunani empilweni ngoba bengajalo lokho okudala okusazofika ngesikhathi sokufanele kufike nabengagxile nje kakhulu esikoleni bengajahi umculo. Bese ngidlulisa ukuthi abantu bengakhohlwa mhlawumbe ukuthi uMbeje ngeyi-30 kuyaphuma umsebenzi wakhe. Ilokho mhlawumbe engibona ngakugqugqumezela kakhulu kubantu. Nanokuthi inhlonipho iqhubeke nalapha uma ukuthi yahlangana kube yinto eyodwa angisoze ngamkhohlwa omunye umuntu nokuzazisa angiboni ukuthi kusazofika kimi ngoba asikho isidingo akumele uchumele abantu. Bese ngidlulisela nakwabanye abaculi ukuthi isikhathi siyafika futhi siyendlula. Mawusatholile ithuba lisebenzise ngendlela okuyiyona ngoba kube umlando mase sithi lo muntu wayecula wayenani futhi sokubuhlungu isikhathi siyafika siyendlula. Ngoba uphakamisile wena wandisela phezulu njengomkhosi ukuthi usangitholile lokho ukutholile awuyiboni ukuthi wenzani empilweni. Baculi babengakhula ngalokho bebambe kanjalo abaculi bakithi bonke ngabathanda ngendlela efanayo. Noma ngingenalo iqhawe senginalo umqhumi ngoba ngeke ngibe neqhawe nami ngiyiqhawe. Ngandlulisa lokho ngathanda ukubonga nje kakhulu emakhaya umuntu ofinyelela ukuthi ebukele umbukiso. Siyathanda kakhulu bafuthi emakhaya ukubuka nalapha enikhona lokho esikwenza senzelane namkhonelwe kakhulu kithi nathi sokholelwa kakhulu kini. Ngiyabonga. Ngiyambona-ke uMbeje lo cha mina benginombono ukuthi ahambe beba yi-comedian ngoba nje unako ukuhlekisa okukhona. Sibonga kuMbeje ukuthi asivakashele namhlanje. Guys ngicela nisifollowe nisubscribe kwi-page lethu ngoba kade nizwile nisilandele namanye amakhasi nimlandele noMbeje kumakhasi wakhe. Uyishiyile inamba la ngizombukha khona. Sizobona nePeople's Park. Sibonke.